Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethi nezinto. Amavasha bahlosile, bathi uzokhuluza ugogo bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bungayesethi wewo. Sakhuleka kunina abakhulu, hayikhona abogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje itsizwa simbiza ngonduna kandaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela ndaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bewucima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipho sishaka kashayika ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi asemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe uma ukuthi umusha kule channel. Ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa ukhathini umagutshwa ngumshana wakofuze fulele omashiya amahla ngathi azoshumayela. Umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo. Mina nginsizwa zingibiza ngonduna kandaba untombi siyancumela unsizwa siyamkhomba silwane esincane saphuma ehlathini ekseni kovivi sazivuthulula ngoba sigcela amabethe ikholo elikholwa ngenhliziyo engalibhana kancane esontweni ugxamgxama umsathenkankane lakhala lathi ngaha lithese lo sitha lathi ngaha kumjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka ukuthi faca umuntu wentombi ezithi zingawubuka uhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni ixega isimilo maqede sikhohla amasokazi nginkunze ekhonye ishaya ishoba sibhongele phansi edlana somaqede zihlaba esinyelela ugqilaza umthakathu usabathe uyagadla ziphuka usabathe uyagadla ziphuka umthunzi omnethezeka amatshitshi nentombi eziziphethe kahle hayi bafowethu angime uhlala kuyintokozo ukuthi ngifike la kwi channel ethu enkulu impunga yesintu TV ngoba sifundisana isintu kanti isintu siwumgogodla wempilo zethu thina abantu abampishwa. Impilo yomuntu nomuntu incike kakhulu kubantu abadala. Webafowethu kunento eshaya abantu abaningi. Kunomuntu othola ukuthi uyasonta eZayoni. Omunye uthola ukuthi uyasonta kwaShembe njenganami. Omunye uthola ukuthi uyasonta eMaromeni. Omunye uthola ukuthi uyasonta eChurch njalo njalo. Omunye uthola ukuthi usindisiwe unenkinga ke lo sindisiwe. Mawusindisiwe nje usuku unenkinga. Ngizokubeka lokho nje ngingasabe. Ubungcono laba abanye uthola ukuthi basonta kwamanye amasonto ahlukahlukene. Uyabona ngoba lawa amanye amasonto ayazenza izinto nakuba amanye awo vele kungafanele ngabe sisonta kuona thina njengabantu abampisholo ikakhulukazi lawa afika nondlebe zikhanya ilanga akufanele ngabe sisonta kuona lo masonto ningixolele makubhlungu kunini othothi nisonta kuona kodwa ke kungconywana ngoba iningi lawo liyabavumela abantu ukuthi amasiko abo bawagcine kodwa lelo kusindisa into yenza ukuthi ngithi angifuni ukuliphatha lelisindisiwe ingoba khona amasiko awavumelekile ukuthi abantu bawenze. Lalela ke into eyenzakalayo. Ngenkathi usonta esontweni osonta kulona. Kumnandi nje esontweni osonta kulona usuthathe isefungo sokuthi wena uyilunga lana usonta khona. Kwesinye isikhathi ke kuyenzeka uthola ukuthi usonta endaweni ethile ngoba naku uholwa abantu abathile abangasekho ukuthi sonta lapho kuleyo ndawo osonta kuyona. Ngizokwenzela isibonelo ngami. Mina ukukhonza kwami kwaShembe kwangeyona intando yami. Kodwa kwaba intando yethongo la kumalume bami ekuyilona elangithanda langikhombisa uShembe. Mina isonto ngangalifuni mina isonto. Ukusonta nje mina ngangakufuni ukusonta. Ngisho nayo inkolo kaShembe ngangayifuni ngangayithandi njengoba sengiyithanda kangaka. Ukuyithanda kwami kwangaka ingoba yathandwa wokhokho bami ibona bayithanda. Base bembatha mina ngalolo thando lokuyithanda inkolo kaShembe nami ngagcina sengiyithanda. Nomunye ngenzeka uthola ukuthi
la ekhona esonta khona kunethongo elithile elalikade lithanda lelo sonto labe selimembatha ngalo lothando lokuthanda lelo sonto labe selimholela khona wabe sesonta khona bese kuzoba khona umuntu othola ukuthi kwaShembe uzozibonela nje udumo lonyazi lwezulu athi umebuka unyazi lwezulu luluhle lucwebezela bese nafuna ukusonta kaShembe ngoba kuthanda yena. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi uzohamba ayonikela kaShembe mhlamba athandaziswe eZayoni athandaziswe eMaromini bese into zakhe ziyaqaqeka bese naye athatha isinqumo sokuthi usefuna ukosonta. Hayi kodwa ngoba nakuukuthi amathongo akhe okanye abantu bakubo esebendulele kwelamathongo nabo bahamba naleyo nkolo. Kuyenzeka bafowethu nodadewethu uthola ukuthi inkolo kuyona inkolo yakho akuyona inkolo yakini. Inkolo kuyona inkolo ethandwa uwena akuyona inkolo ethandwa abantu abadala bakini. Kodwa ngoba kule nkolo ilandelayo kukhona ukuphila abantu abadala bakini bese bavuma ukuthi qhubeka uyilandele leyo nkolo bangabi nankinga nayo. Kodwa iphuthe lenzakalayo nanti iphutha abantu abalenzayo umuntu uvele athi manje ngoba naki ithongo limvumelile ukuthi ayilandele inkolo ayilandelayo bese manje umuntu avela athathe imithetho yasesontweni ahamba ayoyifaka kubo. Webafowethu isintu nenkolo ayihlangene leyo nto. Isintu nenkolo nje akuhlangene. Okwenkolo ukwenza enkolweni, okwesintu kwasekhaya ukwenza ekhaya. Lento yokuthi sizothi senza izinto zomsamo senza izinto zesintu bese manje kube ukuthi into yesintu ayiphelele mayingenziwanga into yenkolo ayikho leyo nto. Ayikho leyo nto yinto ekhulunywa amadoda athile othola ukuthi nawo ekhanda lawo ukucabanga kahle akuphelele kahle. Uma nje kwenziwa into yesintu nje indaba enkolo nje lapha iphathwa nje indaba enkolo ungawucela umthandazo yebo esontweni okuwukuthi mhlawumbe uzobe wenze umsebenzi uyacela ukuthi uNkulunkulu abe nawe uma sewenza lo umsebenzi. Kodwa kusho ukuthi uma manje usufika kini sekuzohlatshwa manje ukuthi sekufanele kuqale ngokuthandaza hayi ngeke akuphoqelekile lokho. Akuphoqelekile nje bafowethu akuphoqelekile lokho. Into yesintu iyinto yesintu nje iphelele into yesintu. Asingenzi sengathi into yesintu ayiphelele ngaphandle kwenkolo. Amanga lawo amampungi lawo uma ukuthi kukhona umuntu okakutshele lokho ukuthi into yesintu ayiphelele ngaphandle kumthandaza uqamba amanga. Into yesintu bafowethu iphelele usukela endulo omkhulu bethu babehamba bayimsamo bafike bathethe emsamo bengathandazile kodwa lokho kuthetha kwabo emsamo kwakuyiwona umthandazo. Kwenziwa yini manje ukuthi ukufika kwenkolo kube ukuthi manje into eyenziwa okhokho bethu ibaphilisa baphila iminyaka eminingi kodwa thina esithandazayo enkathini yanamuhla sifa sibancane. Yini enza ukuthi lento eyikade iphelele u100% ngaphandle komthandazo? Uma sekukhona umthandazo manje sesizothi thina into yesintu ayiphelele ngaphandle komthandazo asingaqamba amanga bafowethu. Uyabona makuthiwa uzokwenza isiko ekhaya ayikho into ephoqa ukuthi ithandazana. Ningathandaza manithanda kodwa maningathandazanga futhi ayikho into eyinkinga ngoba lento enizoyenza vele iphelele. Into yomsamo bafowethu iphelele. Okwenkolo ukugcina enkolweni lapha esontweni kuthiwe thandaza esontweni. Hayi ukuthi ekhaya mawufika sekufanele ukuthi manje ayikho into yesintu ozoyenza ungayilandelanga into yenkolo imfundiso lezo bafowethu. Ngoba kwazona imfundiso lezi othola ukuthi siyazenza emasontweni ezinye zazo azihambisani nendlela ekufana ngabe sihamba ngayo. Ungangitshela nje ukuthi yini eyenza ukuthi kuthiwa abantu abacimeze uma bethandaza? Mina akangicimezi mina mangithandaza. Angicimezi mangithandaza ngoba ngifuna ukubheka mina ngifuna ukubona ukuthi yini ezokwenzakala uma ngithandaza. Ngoba futhi ngiyayiqonda lento yokucimeza kwabantu uma kuthiwa bathandaza. Undlebe zikhanya ilanga ezothatha umhlaba wokhokho bethu nomkhulu bethu nemfuyo nako konke kwabo kwakade kuyigugu
kwathi abacimeze bathe sebebheka inkoma zisekho sebezithathile ondle besikhanya ilanga. Kodwa mangiyo emasontweni kulokuthiwa abantu abacimeze bavala amehlo mabethandaza. Mongababuza ukuthi ucimezelani uma uthandaza ngeke baze bakuchaze lokho. Mawuthandaza ubhekile kanti kuba nani? Kanti ngokwesintu sethu indlela thina esasithandaza ngayo kwakukuthemeleza emsamo. Ufika ukhuluma ubhekile. Ubhekile emsamo ukhulume. Khuluma kanjani uvala amehlo? Ukhuluma kanjani uvala amehlo? Ucela kanjani uvala amehlo? Mangafika umuntu kuwena ezocela ecimezile ngeke ubone ukuthi isula lesi. Lento yokucimeza bafowethu uma kuthandaza kufanele ukuthi siyibheke ngempela. Singabuki ukuthi ngoba nake emasontweni ethu sinothando lwawo kuyacinyezwa. Kucinyezelwani makuthandazwa? Yini ezo ukuthi kucinyezwe? Ngicela isizathu. Ngicela ningibhalele la kuma comment section. Ukuthi kungani kucinyezwa makuthandazwa kodwa umlando ondle bezikhanya ilanga bathi mabefika bafika babadidisa abantu ngoba kwayona lento yokusonda into yayingekho nalento ethu ukuthandaza into yayingekho. Ukuthandaza sesikuthandaza kwakade kukuthemeleza. Sikhuluma namathamba lele phansi kothulo omhlaba ngoba iwona wayedaliwe ukuthi abe yithemba kuthina, iwona wayedaliwe ukuthi masikhala sokhala kuwona. Wona sikhalele kumkhulu womkhulu. Mabefika undle bezikhanya ilanga bafika nencwadi nje abayibhalile bayitshengisa okhokho bethu. Okuthi nayi incwadi manje ekuyiyona inayo yonke imithetho. Abanikeza iBhayibheli ingakho mina iBhayibheli ngalifuni ngoba manje iBhayibheli lafika ngesinxele alifikanga kahle. Abalinikeza iBhayibheli balinikezwa kabuhlungu. Ingakho mina ngingenalo ngingeke futhi ngibe nalo ngingalifundi futhi ngoba incwadi yafika kabi. Angikhathalike nokuthi mina ungangishumayeza uthini ngeBhayibheli noma ungakhuluma amagama aqinile. Mina akanginayo vele inkani yomlomo. Kodwa mangithi ngeke ngibe nalo iBhayibheli ngeke ngibe nalo. Ngizokuyeka nje ungitshela ukuthi hey kodwa kufanele ube nalo iBhayibheli. Kodwa ngeke ngiyenze leyo nto. Ngoba mina iBhayibheli angilifuni ngoba umlando walo alifikanga kahle. Lafika ngesinxele. Manje nake ngiyacela ukuthi ningichazele ukuthi kungani kucinyezwa ngoba ngenkathi okhokho bethu sebecimezile kuthandazwa kuthiwa sonitshela uma sesithe amen sonke sizobe sesibheka sonke. Kuthandazwe bazithatha inkomo bazithatha imbuzi bayithatha yonke imfuyo babaleka nayo. Amen. Akusekho lutho. Asiyeke bafowethu nodadewethu ukucimeza masikhuleka. Masikhuluma nomkhulu omkhulu bani owathi akucinyezwe. Amaqili athi asivala amehlo masicela kuNkulunkulu ngoba efuna ukuthatha umcebo wethu nayo yonke into eyigugu kuthina. Asikiyekeke nathi lokho okuthi sicimeze. Sukucimezelana kulungile asidlule lapha. Nakuke manje umuntu useyasonta kulesonto sonta kulona kwaShembe. Ngenkathi mina sengisonta kwaShembe sekwenzakalani manje? Mangilele ebusuku sengiphupha manje ngigqoke ijazi laseZayoni. Ngenkathi ngisindisiwe sengiphupha ngigqoke umNazaretha wakaShembe. Ngisayoni ngiphupha ngigqoke umNazaretha wakaShembe. NgiNazaretha ngiphupha ngigqoke umNazaretha waseZayoni. NgiRoma ngiphupha ngigqoke ijazi laseZayoni ngokwehlukahlukana. Uyabona? Njengoba ngiNazaretha sengiphupha manje ngigqoke into yaseZayoni. Ngiphupha manje ngizungeza insika bheka. Ngishaya isikhalanga. Ngiphupha ngiphethe ubhoko lwaseZayoni. Ngisayoni mina kodwa manje ngiphupha izinto zakaShembe. Angiyibeke kanje. Usonta la usonta khona kodwa awuphuphi izinto zala usonta khona. Uphuphi izinto zakwelinye isonto. Yini enza lokho? Ingoba kungenzeka ukuthi wena la ukhona osonta khona akuyona intando yabantu bakini, awuthunywanga abantu bakini, kodwa ula ukhona ngoba uwena wabanothando. Kwesinye isikhathi ula ukhona ngoba abantu abadala bakini ingxenye yabo eyakholela enkolweni okuyona ngoba ifisa ukuthi nayo isizakala. Usukhona ke kwaShembe wiNazaretha. Kuvume omkhulu bakho bathi iba khona kwaShembe. Kanti ingxenye yamakhehla kini yona iZayoni.
Sebeyabuka manje ukuthi lengane sizoyenzela ukuthi nathi kodwa siyicele phela manje ukuthi mayithandaza bese nayo ithandaze yembethe lejazi lethu. Uyabona? Uyabakhonzela labo bakhonzela kwaShembe. Bese kufike elinye ikhehla lifike lizokunikeza ijazi laseZayoni ngoba lona lalisayoni. Lifuna ukuthi mawulembethe lejazi bese kuthi konke okucelayo likwazi ukuthi likwamukelise kona. Lifuna ukuthi likwazi ukuxhumana nawe ngoba lona lalisiyoni. Nawe lifuna ukuthi ke kube khona into ozoyembatha yaseZayoni ukuze lizokwazi ukuthi kube khona ukuxhumana phakathi kwakho nalo. Lokho ke akusho ukuthi uma wena uyiNazaretha ufikela umbono njalo wokuthi kufanele ukuthi uthole isembatho saseZayoni okusho ukuthi manje vesana uyeke ukusonta kwaShembe. Kodwa akusho futhi ukuthi njengoba uyiNazaretha musu kusithenga lesasembatho saseZayoni esifunwa abantu bakini. Kufanele ukuthi usithenge leso sembatho ngoba lo mNazaretha onawo wakwaShembe wokusonta kwakho kwaShembe. Uma abantu abadala sebecela okwaseZayoni kufanele ukuthi ube nako ngoba uma ungeke ukwenze lokho uzozigqilaza ngoba abantu abadala bazokugqilaza. Into efuna abantu abadala uyayenza. Uma uyikhona abantu abadala bethi bafuna impande ozobadlela yona uyayidla leyo mpande ngoba impande ayinako ukungcola. Kodwa kusho ukuthi abantu abadala mabefuna ukuthi ithwala nawe uzothwala. Cha ke lokho ke ngiyakuphikisa lokho. Ngeke uzuthwale ngoba naku kuthiwa kusho abantu abadala. Kubalekile ukuthi sizisefe izinto abantu abadala abasuke bezifuna. Kodwa into uma ihlambulukile kubalekile ukuthi uyilandele into yabantu abadala. Ngoba ngisho isikhwama kuyenzeka isikhwama uthola ukuthi abantu abadala bafuna uthatha isikhwama kanti isikhwama sabahlambulukile. Kube khona uhlelo wena njenganomuntu osuke uhlambulukile mhlawumbe ukholwa. Kufanele ukuthi leso sikhwama siqale sihlungwe kuqala bese siyagezwa sifike kuwena sesihlungiwe sesigeziwe sesinamakhambe kuyiwona wona afanele ukuthi wathathe. Kodwa la ngikhona naku la ngikhona kunomuntu othola ukuthi usonto esontweni lakhe umelele ebusuku unamaphupho nje amhluphayo. Uthola ukuthi mhlamba wakwelinye ibandla thola ukuthi umuntu usindisiwe unamaphupho amkhombe eNazaretha kufunakala umNazaretha. Omunye uyiSayoni kufunakala umNazaretha. Omunye uyiNazaretha kufunakala ijazi laseZayoni. Into eyenza lokho ingoba egazini kuwe emzimbeni kubantu abakwembethe kunabantu abangeyona lenkolo wena okuyona abalandela enye inkolo. Njengoba wena uyiNazaretha emzimbeni kuwe kunabantu abayiZayoni. Ingakho uzobuya uziphuphe futhi manje ugqoka ijazi laseZayoni. Akusho ukuthi ngoba nakwena uyiNazaretha musuyithenga lela jazi laseZayoni. Lithenge lela jazi laseZayoni ngoba unakekela imimoya yakho ekwembethe ukuze ingeke igqilaze igcine ikuhluphekisa. Uma uyiSayoni futhi kuvela umNazaretha uyakwazi ukuthi uthenge limimoya yakho ngoba unakekela imimoya yakho. Mayifuna ukuthi uhambe uye kwaShembe uyoyinikelela kubalekile ukuthi uhambe uye kuyinikelela uyilandelele yonke imfanele kufanele ukuthi uzilandele ezigcinwa kwaShembe nayo imoya yakhe efuna ukuthi uyigcinele yona kwaShembe. Bafowethu nodadewethu asiyeke ukuzigqilaza uthi mina ngisonta le ngisonta khona mina ngeke ngiyenze into yana ngingasonti khona. Awenzeli wena wenzela labantu abakwembethe. Mawuzoqhubeka uqinisa ikhanda uthi ngiSayoni mina ngeke ngiye kwaShembe ngiNazaretha mina ngeke ngigqoke ijazi laseZayoni uzogqilazeka ngoba phela imimoya yakho yona iyafuna imimoya yakho ukuthi uyenze lento. Imimoya yakhe ingakuthatha ngisho ikhiphe enkolweni uhambe uye kothwasa mayifuna ukuthi kwenzeke lokho mawungeke uzuyilalele ngoba into eyenza ukuthi abantu bagcine behamba beye kothwasa kungafanele ukuthi bathwase ilento yokungalaleli. Kanti kubalekile ukulalela ukuthi le jazi leli laseZayoni uyiNazaretha akusho lutho lokho. Wenzela imimoya yakho ngoba lifunwe imimoya yakho
ukuze impilo ikwazi ukuthi iqhubeke phambili. Laba futhi emhlabeni kufanele ukuthi impilo iqhubeke phambili. Abantu abadala bayahlonishwa kusukela endulo. Abantu abadala babekade behlonishwa. Uma abantu abadala bephakamisa into ethile becela ukuthi balungisele yona, kubalekile ukuthi ubalungisele. Kubalekile ke nathi bafowethu ukuthi singabheki ukuthi sikholwa kuphi bese sithi lezo zinto ngeke sisenze. Mina nje uma ngingafika nje ibhayi elithile bethe abantu abadala ngilithenge, ngeke ngilongibuka ukuthi hayi mina ngiNazareth ngizolithenga lelo bhayi, ngoba kunesizathu esenza ukuthi abantu abadala bathi ngibe nalo. Ngoba kungenzeka ukuthi njengoba benginika le bhayi banginikeza umuthi abazokwazi ukuthi bangilekelele ngawo. Kodwa manje into eshayo thina sabantu sisuke sibambelele kakhulu enkolweni, sibambelele sithi ngqi bese sikhohle ukuthi kukhona enye impilo yomsamo nempilo yabantu abadala. Asikwazi ukuthi sibambelele ngqi emsamo bese siyakhohlwa kwesonto. Siqinisa kakhulu emasontweni, sixegise emsamo. Kanti leyo nto ayihambi kahle leyo nto. Asike sithi ukuxegisa kancane emasontweni, ngiyanicela asixegise emasontweni, siqinise kakhulu emsamo. Ngoba emsamo ikhona la kukhona khona ukuphila. Ikhona la uNkulunkulu awayedale khona ukuthi ukuphila sokuthola khona. Lento ibone ngokuthi endulo ayengekho amasonto kodwa abantu babebambele emsamo kakhulu bethe ngqi, ngoba ukuphila ikhona la umkhulu omkhulu akudala wakubeka khona emsamo ukuphila. Kodwa enkathini namuhla abantu baxegile emsamo, bavele babambela kakhulu enkolweni. Mina ke ngiyimpunga yesintu ngithi ake sixegise kancane enkolweni bese siqinise kakhulu emsamo. Sithi noma sihambe enkolweni kube ukuthi kodwa sihambela imsamo yethu. Imsamo ake kube yiyona into ephambili. Uze umuntu izinto ezinhle zenzeka kuyena abonge kakhulu inkolo, athi ngibonga uNkulunkulu. Hayi bonga ithongo lakho. Mambonga uNkulunkulu mbhanqe nethongo, ngoba uNkulunkulu udala ithongo ukuthi kube yilona elenza izinto, hayi ukuthi izinto zenziwa uyena. Azenziwa uNkulunkulu bafowethu izinto kumuntu. uNkulunkulu wadala ithongo ukuthi kube yilona elenza izinto kumuntu. Uma ke izinto sezenzakalile, qala ubonga ithongo, qala bese uyambonga noNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu uyena odale lokho ukuthi anike amathongo ethu amandla, okuthi amathongo ethu kube yiwona esicela kuona, kube yiwona senzela izinto. Uyabona bafowethu ithongo uma ukuthi alifuni izinto zakho zenzeke, noma ungathandaza idolo lingaze liguge idolo, kungenzeki lutho, ngoba uNkulunkulu udale ukuthi izinto sizicele kubona abantu abadala abakwazi ukusenzela izinto. Akuyena uNkulunkulu, bona bayakwazi ukumisa bathi wo ungalingi umenzele leyo nto, ngoba thina kasilaleli bese uNkulunkulu avela yeke uyoguqa uthandaze kuze kuguga amadolo. Kanti wena ubambele kakhulu enkolweni, wothi ukudedela kancane enkolweni bese uhamba uyemsamo, fika unyakazisa izinto zakini, ulungisa indlela yakini, uzoyibona indlela eyaphambili. Namhlanje nake bafowethu ngithi ake sixegise kancane enkolweni bese sibambe siqinise emsamo yethu, ngoba imsamo yethu iyona esothi masidlule emhlabeni siye kuyo. Amathonga asemakithi iwona esothi masidlule emhlabeni sihambe siye kuwona. Inkolo noma ungabambelela kuyona, abantu abadala bokukhipha khona, abantu abadala ngisho ukuthi uNkulunkulu sekuthathile wakufaka ezulwini lakhe, bofika bathi sofuna lo sizombuyisa, safuna ukukhuluma naye. uNkulunkulu ke ngeke anqabe, uzobadedela bakuthathe, ngoba uyena wadala wabanika amandla okuthi bokwenza noma yini phezukwakho. Hayi bafowethu kulungile, angageqa amagula ngoba ngemuki. Isifundo sethu sanamuhla besithi uma kuukuthi wena umuntu sonta kwenye inkolo kodwa manje uba nembono yakwenye inkolo nezembatho ezithile, lezo zembatho lezi ezithile zidingwa abantu abasemoyeni. Akusho ukuthi uma uyisayoni ubona umNazaretha wakashembe noma uthunywa kashembe musu kuya. Akusho ukuthi uma uyiNazaretha ubona ingubo yasezayoni, leyo ngubo yasezayoni ifunwa umuntu othile okwembethe, unesizathu sokuthi ayifune, ufuna ukuqaqela izinto nokuthola amandla phezu komzimba wakho.
Kulungile bafowethu, ngiyacela siqhubeke subscribe sithatha umfanekiso oqoshe esudlulisile kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese sithi nje impunga.